awushuni wenkaba shwele Jona nacho bathi Jona nacho ay Jona nacho bathi Jona nacho Aucho Nanacho Ilifati Hauta Murena Jesu Kiri Fangiting Hauta Murena Jengweso Nende sutang angizwa nyo Ojola la jo mufatile Hey Guys, I to a very good morning. Kiss my kiss out about 28 minutes after 8. What a beautiful Friday. It's precipitating in the form of rain in Durban today. Yes, and it's precipitating in the form of rain in Durban today, this morning. Yes, no simple. Who is the morning? Come by, Jan. Right. What is happening, good people? Sabelo Morgan. Yeah, Pila, where's Sabelo Morgan? That man. See, good thanks, and you, I am good. Nzuzo. Oh, but wait, come by, Jan. Yo, ya na. Yo, ya no. Oh, Yeah, Pila, because I'm on this Monday, Thursday, Friday. Hey, my love, Oh, my love, man. Kanti lani kimi ngiyayidamuzela nje omunye emathanda uthi hey handsome hey bebani hey baby hey my love ngiyayidamuzela nje lapha kimi niyahlephula nje aningiboni ukuthi nginjani mina niyahlephula nje hey kaviyo yosala nkomoni good morning mkhwepha wethu how bakithi that's good that's not good I'm not okay Angakenzi sale mfethu abantu abafuna ukuthenga imoto yabo nje leyophela iviki la angidayisile imoto ibhlungu lento leyo nganthenga imoto lapha kimi yes nolwandle sithi isikhumba sakho ngiyabonga ngizoza mina ngizoyithenga nje nkosami ngi-DM lapho mfethu ngiyama usho inamba yakho kufonela mina ungiyama amaphepha akho senze application thola imoto njani Madla ngiyaphila amagazu bayethi namhlanje ngithi ngiya kwinto kaMangobe uMangobe unento eBay namhlanje i-one worship experience please bless him ngebele but omdala ngicela izinkulumo ezakha before siqala usuku amandla awethu Madla kanjani ngiyaphila kunjani ngiyayisebenzisa iPayflex senze uCapitec ngithanda icontent yakho mina ngithanda wena ke mina ngiyakufuna futhi guys thank you so much man please keep on tapping the screen pretty ngithathe lama rose lapho
ama-roads sibe sikhuluma ngeimoto yabo ngazakethu. G-man, what does G-man mean? Goodman, I believe. Angifana ngiyakufuna futhi yafunana ke asishese sitholane ke phuthume nje kubezikini. Pretty, thank you so much for the roses. Ningigifte njengazathi ningigifte ningesabi ningigifte nje yimi lo wenu uMadleka oyinkulumo ezakhayo yimi lo bakithi hawu bakithi ngifuna ukuye eBay namhlanje kwi worship experience ka Mongobe into ephuma impela nje so bahlaze ngekhaya esikhawini so manje asingakho umuntu kanti uMangoba nayo namhlanje so mfuthi love your hair ngiyabonga bakithi awubakithi awujo ngizicela amafutha hayi namhla yabona inkulumo ezakhayo ezinojesu my god bakithi namhlanje ngigqoke kahle yezwa ngale isikibhe zeblue le I managed the friends le hey nganthe ngiyimoto phela how I my favorite Lord. Slongless. How are you? Hello, daddy. Hi. Yafisa ubaba manje. Enganeni yami. Azothi mina. Let's like the live. Let's tap the screen, good people. Good morning. Come on, Jan. Nganjalo mina ngisebenzisa ifilter ngozami angiyisebenzi inqobo lokho enikubona nje kuyikho so yenza ingane yethu kusheshela lapho mina ngiyenza ukuthi ingane umuntu ofunda isikole kodwa ngozathi nje mina I'm still in university yeah morning nokwanda kunjani hey major khambani awanje mase university ayeye nje mfowethu why that's the thing qeda isikole lapho ke bese kusicabanga bafocela singayeke ukuzama into nento nesikhathi sayo ube nelanga elihle mntaka baba ngibonga lapho ngibonga bakethe zeki hawo bakethe yayibona le but batshele ayikho inkulumo yakhayo ngaphandle kokuthenga imoto mfowethu kuphela Morgan kuphela lelo ongasebenzi hayi bo manje mongasema ingane mayiphethwa isisu le khamba kanjani ngasibulana ngibulisele sibona awu ngeke uzukuboneke lokho utshela umuntu ngokubingelela kwenye indoda angeke ke lokho uzukubona ever serious mara well it depends you know lelo hawu bakithi awu le ntombi ntombi yabo umuntu ogifta kanje nami mina ngichazayo yabona sawona Madleka bakithi la ikan phela live lapho u double tap ungathi qa uthi indlela emfa ngizoza nawo wena nendlela yakho jikani angifuni umuntu loza nendlela yakhe mina ngifuna ukuyikhandela yami nomuntu indlalifa sawubona mkhwepha bakithi haw Miss G ngicela ungi-WhatsApp bakithi kumele sikhande indlalifa Daisy what's happening mfowethu Thabiso hey bo wethabiso wasubuwa umthembu manje yazi mfowethu khona umuntu okuthiwa uThabiso kuthiwa kunensizwa yakithi esencane angazi nothiphi nje leli khahlelele likaphumela obala ngitshele kahle ngisazokubuza nje ngihlala ngoDecember ngimtshele ngoba ngifuna wena umenzela something ithi yona ngizwa ukwathi wena nengane iphenye ingane wena mkhwepha mkhwepha mfowethu hawu bakithi hawu Jo nana Jo Vanessa what's happening sibonga hawu molo hey sifundo bakithi awufuna ukuba i-stepfather angiphuphi noma ngilele angiphuphi nje ho stepfather what am I stepping up to wazi wamuhle Daisy thank you mina why amahavala bethu akhona mfowethu amahavala oJolion ikhona bafo into elula ngane yakwethu mongena nkinga ungicela nje ungi-DM bafo ushiya inamba yakho ngoba sengikufonela ke sicheck ukuthi hlobo luni nomuntu oyifunayo
bese sicathulisana ke lapho ngeapplication sivumelana ngeinstallment sibone ukuthi ibhanki lithini lona uyabona kunjalo nje ngane yakwethu sabona bhuti Talitha kunjani awu awuzulibhala kabuhlungu nje igama lami shana uwa ela uphuthuma sizokwenza indlalifa ngisemsebenzini nje ngiyeke umsebenza man hello 8 mina ngaze ngoba ngisho ngeke ngikwazi ukujoina umuntu ose-university ngenhliziyo yami yonke umuntu ona 20 21 22 ayi mhlawumbe singaqala ukukhuluma 23 24 25 26 27 28 yabo nje sithi ukuthi yabo mhlawumbe sizogcina ko 30 nento 38 lapho bakithi ngifuna imoto ikhona imoto ngane yakwethu ikhona imoto wena nje isho imoto oyifunayo senze application sithola imoto awu yebo nkosami bakithi sawubona bamadla ngane yakwethu siyanda sibeya sotobe nina enabiya ngeenkomo hawu bakithi bala mafokozana bebuya ngamahlahla ngazi noma buya bani ngamafokozana khona lokho yabhuti sawubona bhuti uyangichaza yazi bakithi mvela sijama kamnisi umnisi wemvula ngalibala eqhudeni nina bomlala nkunzi so ngenze ngikwazi umuntu mawusa nje I'm 20 izathu nganza kwethu usisi wami yazo mina mfethu ngilanya abantu abawu3 shothi kunabantu abawu3 bezemva kwami abashona ke bese kuba khona ongilamayo ke manje owenza ugrade 11 next day wenza ugrade 12 mara sayidla indaba ye-comedy show bese lo omunye uyenza ugrade 12 next year yezwa nto le bese uthi wena mina ngihlekisana nawe una 20 hayi sihlekani ba lapha mfethu ngibe ngithi ayikho mina ngibe ngibuya ingane yasekhaya nje phela shuthi wena ulingana nengane yasekhaya yes I'm 20 how hey everyone then bethe umuntu lo uthi mawusahleli naye komnandi yes futhi nje ay just love your content danko no mfethu yezo bafu ukukhula kwabantu akufani yezo abanye abantu bakhula emzimbeni but ingqondo incane abanye abantu bancane emzimbeni ingqondo enkulu yabo yezo nto le so maturity is not a level of your body being developed, is a level of your brain knowing how to reason. Yeah. So if the person level of lokuzana of reasoning incane, then ayikho futhi lokuzana ayikho i-conversation yabona engayibamba yabo. Mina I've had conversation with namakhehla amadala induna zendawo yabona ngeke ngaba ne-conversation nenkosi yangakithi yabona ngakhuluma nayo like wabona, and at the time I was still young. The man was like, hey, when I'm fun, I love how you think, I love your brain. Thank you so much guys for the gift. Pearl, thank you so much for the gift. So for me, if a person elisho umuntu who's attracted to a person's intelligent, I'm that person. Yeah, I'm attracted to a person who's intelligent. Yeah, most especially umuntu wesifazane. Yeah, indlela reason ngayo, not to educated kangakanani, no. The way you reason, the way you make sense out of things is very attractive to me. I find that very attractive. Angendaba mina mfowethu wena uzibona upakile la, but your reasoning capacity is very little. True, that's why you should be major. How baguette? I should be a child while to the child you still mature, but bruh. Standard said baguette. So yeah, man. Intelligence for me attracts me. The way you reason, the capacity of
your reasoning is very important to me. So mina mfethu ungaba mdala but ingqondo yakho mayincane ngibona ukuthi yabo lento mfethu uyibona kanjani. You give a person 100 rand, make an example. If they cannot spend wisely the 100 rand, then you make sense ukuthi lo muntu lona, even if they had 1,000 rands, they had 100,000 rands or 10,000 rands, bazohluleka ukuspend. Yabo umuntu osahluleka differentiate between a need and a want, that person is still very much confused. Am I making sense? Ezinye izinto lezo kumele we understand. Yebo. So if you cannot reason, hey, bruh, you tap the screen or Lily. Gift also, and what more? Gift, the roses. Let me just set this. The gift also, please. Lama gift la. Look, tap my gift at it. Also, chulanga accent. I'm saying, mina, I'm a topic, minabo. So anything that I want to talk about, I will talk about. So uma uzwathi ngijulile ntombi. Hoxa ke manje la. Ngoba la siyakhuluma. Yabo. Phela ngazathi kwezinye izinto ngazathi kumele ni understand ukuthi as much as ngidlala but I'm very intellectual. Yabo. Lokho nikwazi. Low reasoning capacity, people think that what matters in a relationship is the exactly. I need a car, bro. You came to the right place, Mufasa. You came to the right place, man. Just DM me. Then we have a conversation from there. You can leave your cell phone number or phone you. Then we get the car that you need. Like that, it. After the live, man, I'll get back to you. Most definitely. Yeah, well. Last year, Kuluma Lamput. Well, I'm not talking about umadleka nje is only for jokes. Bro, I'm yeah, but mina ngifunde kakhulu mfethu ukuthi ingqondo yami ngangasebenza to that capacity. Yabo. I honestly say sometimes ukuthi ukufunda incwadi wangisiza because I can hold a conversation based on anything. Yabo. With stating fact and even ngenawo ama fact leyo nto leyo. Nje easy. No mfethu, I don't have that information. I don't want to mislead you. Yabo. Kulula nje. Manje problem la isinayo abantu abakhuluma kakhulu la abanalutho. They make a lot of noise but la abanalutho. Bona umuntu la they are always shouting. But now when it comes to proper conversation abazilutho. Yeah. Guys, yabona thina abantu besilisa noma ungakumuphi umuntu wesilisa. Umuntu ohol 12k ngenyanga engayithola yiphi imoto engathola ne-Starlet Cross ethola i-Starlet Cross i-7 seater engayithola any type of car engayithola even the one I'm sitting in uma enayo any additional income engayithola uyabonga esaba bafu wala ngishiye DM lapho futhi share application yakho and that's it. I know you from primary bengifunda apha. That's true, yeah. Yeah, bafu umuntu nje ohola nje 12 hawo uright kakhulu umuntu lo. Bagithi awudlekuzini bafo job for someone to be in the position for someone to be in the position in job position does one need to no to be in mana le question yakhe ayiphelele for someone to be in job position for someone to be in the position that I am in terms of the work environment or the work that I'm doing. Well, it depends because remember, dealership has different departments. There's a sales department. There's a marketing department. There's so as using the word acting ukuthi ube nama qualification alapho yabo receptionist everything, but the one that I'm doing, well, but Mholi. Ngixolele nodlebe mfethu.
La siyakhuluma. Lapha sendaweni ebucayi lapha abantu bami ebucayi le ndawo. Yazwa kuyakhuluma lapha. Oh shit man. Angibonanga first. Angibonanga first. Oh. Good people, watch this. Man, let me be happen today. Right. Ladies and gentlemen. How lama khaka ngabona phela mina mfowethu. Hawu sengabona ke manje. Hawu. Ohola 4K. Ngeke bafo. Minimum is 7.5. That's minimum. That's minimum. So ulokhuzana uyasishaya. U4 uyakushaya because manje imoto ozoyithola what if yona ithi imoto ozoyithola what if it's 5 installment wise. Noma ithi 4. Yabo mayithi 4 yakushaya. So bad for you. Skip imoto ngaphakathi ngenza wena. Oh yes. Kumnandi kunje. Akho upeza kakhulu? Bavuconga iphale la tripod la. Mfethu ngisane itofu mfethu yabo ekhona anginawo ngisho idema yabo so manje ngiyancela ukuthi Aklub. Right. Yawazi kanti umkhwepha ushayela awu. Wena shothi awumazi man. You don't know me. Let me introduce myself. My name is Madleka. uMadleka lo inkulumo ezakhayo. Ongena nkosikazi, ongena ngane. uMadleka onento zakhe. Very important that one. Yo, tune stop. Inetwork izothi ukukhatha ingane zawethu. Good. Kadumile bese. Wena awuthule wena. Silambile la wena uzokhuluma noqotsho. Istros phakathi lawo. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyajima vele. Chicken is protein when I'm quick. Can we get a POV drive?
What's a pop drive? What is that? Wasibonga nya kwethu. Yini pop drive lo isho? I told my baby. I'm a champion. Look, go. My chicken, number protein. Man, I put. Well, let me tell you, I'm going. A call? Can you match house a call? Hey, because. Wow. Oh my god, I've been so much on your car. Hey guys, ngoba siyanithanda ngoba kulwami siyanithanda. There's a different car now, but it's the same model, just different spec. This is the what you call this? This is a Renault Triber. Izwa ke manje. Asambe siyobulala. Ufantam namhla ay yabona futhi lezi mbuko lezi. Abantu bethu abazobepala lezi moto bayipaka kanjani ibozi nje? Asambe siyobulala. Oh, kune-screen la. Angiboni nawe ebuka mento le. Ngikhumbula kudala ukuthi konke nje. That's what the food. Kuba akazothi ngikhipha kule moto. Uze nibone ukuthi asidlala. Azikhipha uphi? A small nyana space. No, it's big space actually. The no driver nje umpetha nje ngathi nje umadleka. Yebo le moto le. Ufana ibole moto. Bo. Look at this. Look at it. Angicela ngifilime imoto mangishayela. Ilula nje lento le. Ilula nje lento. Ngicela ungifilimele imoto. Uma ushayela. Ophovu. Hey. Sengibuyile. Lo ngathatha imanga. Madleka lo. Wenkulumo ayiphosileyo. Bakithi. Madleka lo nezinto zakhe. Sikuveze nje nalokho, it's very important. Mfethu ayigeke, Hawu Mazulu ngaphendula kuwe ku DM. Ngaveza ukuzithoba nokukhoxolisa. Nokuxakeka Ntombi ngoba ngangifuna ukwazi ukuthi kuphi lapha anginyathele khona. Mazulu. Sekithi ke Mageba uma uthola ithuba ngivumele ngenza into ekuthiwa i-make up to you. Bese ke ngenza ke i-make up to you. Bathi ke let me make up to you. So sengisho ukuthi uma uthola isikhathi ke ngizoba sengiyenza ke i-make up to you le Nkosi yami ngoba nje kusangihluphile emoyeni ukuthi kahle kwenzekani. Uyabona Nkosi yami.
kanti uthamba kanje ibele inkosi yami ngijabulisa mina ibele antizi yami yonke yezo nginjalo ke mina kanza wethu uma kuyibele nje manginebele phakathi yazi ukuthi uMadle ukhona lapho uMadlalo onento zakhe uMadleka lo ongenangane uMadleka lo ongenamfazi uMadleka lo onento zakhe uzolifica ku inbox nakya ilimpilo ibele mina nguMadleka lo nje inkosi yami nje uMadleka loyo uMadleka lo nefridge lika 6000 uMadleka lo onombhede ka 9000 bafana yabona mhla uNkulunkulu engibusisa ngento enkulu into engizoyichoma Queen hawu bakithi uyazi indaba ngisho njalo ngenzakela phela kumele ngichome uNkulunkulu wami ngithi niyambona lo uNkulunkulu hawu bakithi noJesu nje wachoma uJesu sinamangani uJesu wathi ekhaya kaba kunezindlela eziningi kodwa bese nithi amakholwa ayachoma siyachoma nathi ngoba noJesu wethu wachoma yes ethi ukuba ezathi uJesu kube akunjalo ngabe ngithi mina ngizobuya ngiyonakhela zona uyayizwa into le isichomane yes into ebalinda beqede bonke lamawayini ababhedayo bese ikhandela lakhe iwayini hawu bese uthona singachomi hayi kahle nje bethatha lo moya wakho asathana usuke la ngoba Jesu himself chomed yes uJesu hayi mfana ethi uLazaro ulele yes wena ethi uLazaro ulele hawu ethi inkosi ukuthi ufile ethi hayi ke ufile kodwa ngiya kuyomvusa awungizwa hayi awungizwa Madle sawubona ntombi awungizwa uJesu wayichomane hayi bakithi ntokazi sibonge lapho mambokazi ho ngiyakutshela mina efike echoma uJesu echoma bese mefethu nethi Lazaro boom hayibo usophuma bathi iBhayibheli waphuma uLazaro ethi waze Joseph thuma bona la bathi mqaqeni ke nina lezi zinto ade imbopha ngazo mqaqe ngoba yini uJesu uyichomane nathi siyichomane nathi thina simthanda uJesu esikhonzwa uye siyichomane njengaye ngiyashumayela ke manje la izinto miss call aningizwa oh my god how my Jesus ilapho nje ngangalo so nami ngiyachomayo manje yakuzwa mina yes uzochoma sakuthatha uphamba injalo nje ngazwethu uJesu wethu ayisichomane yabo wayesichomane ethi hey wena ekhaya kunezidalati zegolide ngene ngoba ninyathela ubulongo nje ethi kunezidalati zegolide wesho ezethi cela noma yini egameni lami yezwa ethi egameni lami usho uthi ngeke uzokuthola ngingashongo phela awungise bafana bakithi uJesu wethu wayesichomane esinzima. Can you make a car content video with you driving the cars? Yeah, I can. It's just that phela kumele kube khona umuntu ozoba la eduze ngama ngilakha ngilandela nje. Yeah, so uma ufree ufuzile uze la. Yeah. Mina ngitshela ngoJesu wethu isichomane. Yes. Athi hayi ngibulaleni manje kodwa ngizobuya in 3 days. Bathi hayibo ngeke kuzobuya de. Afika kuyeke bekdelele. Uyazi ukuthi usichoma kanjani uzofida nathi ukuthi sichome. No David uthi uDavid ke mase echaza indaba uthi yena udeka itafula. He prepares he prepares a table before me in front of my enemies. Yayiswa ke manje. Before me he prepares before me but in front uthi ulapha etheni. Unjalo ke wethu uNkulunkulu. Bengithi la ngikhomba ukuthi sichoma ngoba nalo simkhonzayo. Waningiswa. Ngeniyeke. Ngaza kwethu. Ngilambile pha manje. Ufuna ukuyodla. Khona sethole isambulo ke la sethole nje ilokhuzana sethole into ayofakaza ngayo ngesonto. Wathi uJesu wethu bazalwane isichomane. Hawu bakithi. Kuyisichomane.
nathi kumele sibe sichama azahefuzele haw hallelujah haw hallelujah kodwa ngeke angireference athi ngeze uMadleke khona manje lutho yini akayenzanga iHarvard referencing akayazi ngokuthi yini. How much is a installment? How much is a Starlet Cross cash and installment 72 months? So Starlet Cross you are looking at 359. So estimated, okay, because per 100,000 you are looking at 2,000 installment. That's with balloon. So 300, so it's 246. You understand? Yeah, because it has some 50 watt on it at 350 band. So to be safe, we can make it 6.5. You understand? Kodwa ke phela siyayilwa indaba interest rate ukuthi gcina usuyitholile mhlambe ngo600. I mean sorry ngo6000 installment. Yeah. Uyadlala uCapitec ngenhliziyo yami yonke. Yezo ngakunika nenamba yami yaCapitec Nkosi yami. Ngidlala ngenhliziyo yami yonke lolu. Usebenza kahle Madleka. Ngiyakuchomela ngesalu ngizokwenza ekhanda. Ukuphi bathi ngizolenza ngempela ungigeza ekhanda. Ulidlala lapho kupha ngidlala ndawo. Ngidlala ndawo. So ngenza isento uyibalele nawe mawufika esitolo uthi imoto yabuka imoto u400,000 so uyayibala uthi per 100,000 it's 200,000 it's 2,000 installment that's with balloon so ungabuka uthi okay it's 2 4 6 so it's 8,000 you understand so that is with balloon. Abanye abantu abayazi balloon ukuthi yini umuntu watshela usibongile uyidayisele ingisho lapha ukuthi ibhaluni ayikho right bavele bafuna ukuthatha imali bafuna ungakhokha bayidla imoto ayikho into enjalo kanzakethu. Let's be realistic when it comes to indaba yeballoon payment kumele sikuchazele uballoon payment usho ukuthini kuthathwa 40% of the initial price if the car is 400,000 kuthathwa 40% of that for 400,000 ubekele wona kuze kwehlise installment because motor and I know mina nginenkinga ngizothatha imoto without the balloon so installment yakho is going higher because kumele uyicoverishe lento ku72 months you understand. So bese wena ukuthi hayi mina ngifethu ngicela kube neballoon 40% uyabekwa so that when you reach your 72 months bazokutshela ukuthi okay ilokhuzana iballoon yakhe esele mhlambe u70,000 do you have 7,000 cash bese uthi wena cha nginawo bese kuthi okay can we refinance it in the very same interest rate that we now yabo bese uthi okay so because you're paying 6 something ngenyanga that money will decrease drastically from 6 maybe ugcina ukhokho 2 ngenyanga yabo most uthi I know I'm right ngokhokho 6 I can do another 2 years because low 40% osukusela usukunikwe i-opportunity ukukhokhe within 2 years kusuke kubaliwe vele within 2 years uzokwazi ukuqeda yabo bese uthi wena ngicela mina ukuqhubeka neinstallment yami bese ke u2 years usuyehlaya njalo mhlawumbe kuba we1 year yabo izinto kanjalo yabo even less uyaqeda kanjalo imoto yakho uthola logbook and that's it yabo so ayikho into kanza ukuthi bazothi masuqeda ukuyothola letha imoto there's no such thing good people let's be honest with you yabo don't let people scare you from getting a car because they're explaining into ongekho right. I always advise ukuthi umuntu efuna ikhona option oyikhokha kwi-balloon yes ikhona bafu ikhona ingakho ngithi mina uma unayo imali ungakwenza lokho yebo uma ufuna direct information come to the dealership sikunike information eqondile ungahamba uthatha information la ngibani don't give you wrong information yebo uma uzothi hayi ngizokuthiwa mina uma uke wa-apply nje manje kumele ulinde inyanga iziphele kuze uphinde u-apply yabo awulindi inyanga into engiyinqabayo noma ibhenki eliyinqabayo ukuthi wenze application uMadleka wenze application kunothando wenze application ngibani because now ibhenki lisuke lizodetecta into eyi-fraud ukuthi hayibo lo muntu walokho enza ama-application amangaka kodwa akayiphumi le decision what's happening then i-credit score yakho iyehle bese bethi no kune-credit conduct esingayi-understand eyenzakalayo la yabo so lento yokuthi wena ngizofuna ilokhuzane ngapha i-application yapho wenza application ngapha iyaka-affect into ongayicela ngathi if kuvumelekile ngicela ungenzele i-quotation bese kumuntu ekwenzela i-quotation if kuvumelekile bese uyahlala ne-code ubuka yabo credit score kumele ithini to get a car it depends credit history is what's important. Credit history means ubuziphethe kanjani ey'kweletini zakho ezedlule. Do you have accounts that builds up your credit?
So ungaba ne credit score enhle, mhlawumbe i-credit score enhle sikhuluma ngo-630 to 700. Yabo. Kodwa kuba ukuthi i-credit history awuziconductanga kahle history. Bufonela kuthiwa baba kunemali eshodayo wena la khokha. Yabo izinto kanjalo. So that then affects you as much as une credit score enkulu bese kuthiwa uyi high risk. Kufika umuntu one credit score ewu590 uyabo, but because izikweletu zakhe uyiphethe kahle ukhokhe kahle izikweletu zakhe bese ithini ibank, we can trust this person ukuthi uma simthengele imoto kuyi dealership yena engasikhokhela, because imoto ayithathwa egarage, just know that ithathwa ibank because usuke wena ukweleta ibank liyithenga kithi imoto uyabo, then wena ukhokhela ibank. You understand? Ilokho kusuke kwenzeka ngani zakwethu. So uma ungenawo ama-accounts then ke ku-advisable to open accounts yabo. Ama-accounts kanjani? Ungathi une-account eyodwa se-Capitec time no-Capitec kuphela. Vula i-account laphana eMakham or TFG, let's doesn't pay them. We're up to date. Yabo. U-range lo uya-affect u-range. Nento yakho loku-check i-credit score ngo-clear score, ujentu u-clear score uzolokhu uzokunika right. Well, it's an estimate. Capitec will always, not just Capitec, but any bank or banker now will always give you good credit. Why? Because you are banking with them. Uthi wena ngicheck i-credit score yami la ithi 700 la ku-FNB noma ku-Capitec. Yes, bazokunika u-700 because ubanka nabo nje. Yabo. So uma ungenza i-direct finance nabo, mhlambe uma ukuthi igama lakho liclean wenza i-direct finance nabo. Usuthi wena no, nginayo i-quotation yami ngithola i-quote kuMadleka. Ngisaku ku-FNB. FNB afika athi okay singekufinance kule mali ayikho inkinga yabo under this interest rate, bese uyabuya wena uthi hayi no nali bank liyangifinance, sesiyaqhubeka njani application finish yabo. Kodwa lokho it's applicable uma wena uyiphathe kahle ezikweletini zakho, that's it yabo. Umuhle lo baba bakithi kodwa ngazi ukuthi baba mfowethu anginayo shana ngane. So it's very important, such things you need to be knowledgeable about yabo. Ungathi naye check imoto. And ganza kwethu, I say this with a strong heart. Yes, with a loud voice also. No one who is a salesperson should force you to buy a car that you don't want to buy. Yeah, well, if you are not happy with a car, don't buy the car until Lando Ifunayo is there. If it's not in stock, ungayithengi, because now uzofika la kimi uthi hayi Madleka yazi ngithenge nayo imoto ngithenge last month le moto manje le moto futhi mina bengayifuni le kahle kahle ngifuna imoto ukuthi but ngiyayibona uyipostile lapho ke ngicela ukuthi ngingayenza trade in. It's impossible to do a trade in within a period of a year because the settlement yemoto yakhe isuke high yebo. Yenza nto okay bola kamba. So maybe we are qualified for remote, but abana imoto efunayo. No, it's okay. I can wait. This is an e-toll. Bese I know but ikhonto efana nayo. Into ongayi-optela into kanje, listen to this now. This is very important. Are you still there kodwa nina? Unlike nokulike and gift ngizobona ngathi nikhona. Kofana nje ngikhuluma ngedwa la. Yazini baba yini? Ngoba unlike ukukhombisa ukuthi nikhona. And gift full phela ngeke lo ngikhuluma nje mina la. Ningabe ningenzi lutho. Ngimkhwepha nje. Good morning. Senzothemba khululeka sisahlanganisa. Nangicasula nje. Yeah, phela angithi mani lakhe la khona ngibona khona okay. Labantu bakhona labo. Mawungalike ulokhu mina sisendlini eyodwa yani. Yabona ukuthi uslow like ugift kuze ngibone ukuthi ukhona. Bengisathi mina ngazo wethu. Yabona? Uma bethi abanayo imoto efunayo. Just wait for them. Uthi hayi no ngizokulinda bafuthi uyithola. Ethi hayi nayi into ikhona but beseduze nana. Uthi hayi yabo. So bengithi mina into that you can opt for ile kuphela. uSuzuki no Toyota. Why? Asithi mhlambe ufuna iStarlet. Bekujeti iStarlet asinaso. But isinayo iBaleno. Yabo. iBaleno
I-make yonke into it's the same. Just kuhluke nje uphawu ukuthi lo uSuzu, sorry, uSuzuki, lo uToyota. Yabo. Ile nto kongathi okay, then I can opt for this. Yes, because it's the same car basically. Yabo, just that kuhluke nje ukuthi leli kapisi la kwabani leli kapisi la kwabani, it's the same thing. It's the same exact thing. Yabo, engine into esokuzohluka i-warranty ne-service plan. I-warranty yakwa Toyota izoba ncane, ne-service plan yakho ibe ncane. I-warranty yakwa Suzuki izoba inkulu. Yabo, depending on the type of the car. Go Starlet, you look at 3 years, 60,000 kilometers. That's warranty. Then service plan also. Yabo. Then ngapha kwa Suzuki, you look at 5 years, 110 manga process. Yabo. Izinde kanjalo. Lapho ungathi wena okay ngawuthatha ku Suzuki iBaleno ingasithathi Starlet because of this. Yeah, because of the warranty and service plan. Yabo. Kube i-Remion Etika sama 7-seat, it's the same thing from a distance, it's the same thing. Into ehlukile lelo phawu. Yabo. Kube i-Urban Cruiser ne Grand Vitara, it's the same thing. Kuhluke nje uphawu. Yezwa nto leyo. So isn't there, that's the only thing mongathiwa mhlawumbe ubalezo imoto, then you can say okay. Yabo. I-Starlet Cross, i-France. Yabo. It's the same thing. Ilaw khona ungathi I know. Then I can opt for this. But ungabusuka uswa ku-Starlet Cross usiya ku McKnight. Aye. Uswa ku McKnight usuyothatha enye into. No, guys, mina I'm advising you right now ukuthi make an exception ku Suzuki no Toyota ukuthi okay, because abanawo ngapha banawo la, it's the same thing. Kuhluke nje ukuthi Suzuki lo uToyota kuphela. Yabo. Ziningi izinto. Yazi khona izinto uma uthenga imoto kumele uyibuze nje. Uma uthenga used car kakhulu ngoba mina ngiphinde ngidayisa used car. Uma uzothenga used car kimi madleka. Le moto mfethu ngoba i2023 isasekhona kwi-service plan. Okay madleka ngoba uthi ayisekho kwi-service plan na kwi-warranty. If ngifuna uku-add i-service plan ku-possible yini? Kuzongithatha malini mina as a buyer? Yabo. Okay, if i-warranty i-9,000 ku-affecta kangakanani i-credit scoring yami? I mean sorry, ku-affecta kanjani into le i-installment sum? Yabo, izinto ezikanjalo nje kumele uyibuze. Okay, installment sakho ukuhlanga ngo200 because of warranty. Okay. Ngeke ufele u200. Yabo, bese uthi ke alright ke ngiyakubona ke lokho mfethu ke. But mawubuka ngoba ngihlala emakhaya mfethu. Contact we-ground clearance. Ngizokwazi ukuhamba le moto le mfethu ngeke ihushe phansi la ngesifuba sayo. Izinto ezikanjalo. Yabo. Ingakho ngaza wethu it's not competition ukudayisa imoto. Yabo. Kodwa uma ingcazelo ungekho pleased ngayo khuleka uze kumadleka ngizokuchazela mina. Yabo. Ngizokuchazela mina angisho ukuthi ubala kana incazelo engcinywana. Uma ubona ungachazeleki, getting a second opinion is not wrong. Yabo. Oku wrong ukuthi ufike neboyfriend yakho uzothenga imoto, le boyfriend yakho ayazi lutho ngeimoto. Hey baby, ayikho right lane, hi baby, ayikho isikhwehlela nje singazi lutho. Sizoke hayi bafo siyakuzwa bafo sobuya. Uswani wena ngoba awukhokho nje neshumi la. Ku wrong ngelokho. Nina amantombazana uswalele uswa khona uzothenga imoto la neboyfriend yakho engazi lutho. Usugeja i-deal right la uhamba ulalelana le boyfriend yakho engasile. Lento yakho usuka le usuka khona uze la bese ukutshela kanti ayisingayithengi le why ufuna ukuyithenga kumadlebe. Akangazi nje lo muntu wakho wena yenza i-deal nami umtshela baby ngicela ungiphezese wona imoto yami kuphela. Mfethu bangicasula yazi bathi nifana amasokeni awazi lutho awafundile amantombazane nithanda nabafana abangafundile awafundile uthanda isikhwehlela somuntu akazi lutho lo muntu lo uza naye la uzothenga imoto uya window shopping with isandla sami akazi lutho. Yabo mina mfethu ngiyakutshela futhi nje uNkulunkulu wami ngiyangicasula ngoba phela manje ngeke ngisakwazi ukukhuluma nawe sisi ngikhululeke yini ile mbongolo le ohamba nayo. Wes le mbongolo yakho ngizothi mangikhuluma nawe kuba ngathi manje iyacasuka kuba ngathi ngiyamthathela kanti lutho I'm just giving you information angayazi information le yena. Mina sengihleli nawe la ngiyakuchaza sisi wami so imoto kanje nawe ke ngoba ungqimi la ekhanda wena baby ucabangani uzokhokha ni lona. Hey
mfethu akazi lutho lo ngeke akhokhe akazi nokuthi installment insurance akazi lutho so kuthenda hayi bheka hayi so sokhuluma nomavusana mayishaya so ithatha lapha selapha yes it's useless good people yes mantombazane this one I'm judging you for this one I'm very much judging you guys yes giftani futhi la lokungicasula la if you're going to buy a car having a second opinion is very important kodwa ungafiki neboyfriend yakho la fika at least mfethu nosisi wakho nomfowenu yes yabo nje khontokaze kwavumase ebengidilivela isuzu bejabule kabi la sisi la wafika nobhuti wakho ngamchazela wathi bafo ngiya-understand mfowethu no siyaqala ukuthenga imoto ekhaya asizazi izinto siyakhululeka nje ukuthi usichazele kahle ngamchazela nje ngamchazela ifoni bengibeka nkanzwethu angibona ngamchazela usisi ngamchazela umfowethu ba-understand mfowethu yabo kwakhona into ebengiyikhohle i-bin lining ngathi bafo xoso lapho ukuthi ngangichazanga i-bin lining isuke uzoyi-add as i-feature kanjeni this is not Toyota, this is halfway opposite McD in Durban. Yeah. Motenje, hey, halfway opposite McD or 190 KE Masinga. Oldford Road. Yeah, izondele. Fika nosisi wakho at least mfethu. Noma ufike nobaba wakho mfethu. Yes, then sibuke futhi imoto. Yabo, leli shangane lakho elingazelutho fly back to Durban. I'm in Durban mfethu. Flying back to Durban. Oh nice. Ufika mfethu no baba wakho noma sisi wakho le imbongolo yakho izofuna ukutest drive yena nje ufuna ukuyizwa ukuthi le moto yena uyayithanda yini usethi manje babe la ayijeki kahle uqamba manga ufuna ukukuthengisa leli ipholo ongalifundi wena yabo ngoba vele umuntu uzodriver uwe manje akayifuni le ngoba inobugeli too much eyakho nje sisi le moto angithi yabo eyakho le moto nganzabethu yazi mfethu mina sometimes ngiyangi-irritate yezo nto le hlala phansi yes indoda ezodriver my car angithi ilento inganza kwethu esizenzayo yes ngoba umuntu afuna ukumbonisa yes afuna ukumbonisa mfethu yabona mfethu izala ngichazele mina sisi wami noma ungifona madla mfethu kunjani I need a car I don't have a second opinion mfethu ngicela ungi-advise to the fullest that you can yabo I'm willing to weigh my options if ever I need a car that ezongithatha from point A to B phela akasho ukuthi ufuna ikweti kuphela kodwa ziningi imoto yabo okay sisi wami what kind of car do you want umsebenzi onjani owenzayo lapho jwayele ukuhamba khona daily uma uye emsebenzini umgwaqo unjani yabo how much are you willing to pay as installment okay awuna nkinga yini nanoma yipi model no anginayo inkinga okay I will try and get into le engeke kugqilaze kakhulu how about I get you a Toyota Vitz 2024 that's going for 119,900 yabo or 199,900 how about that installment sakho you are looking at 4,500 so lana with insurance you are looking at close to 6,000 but ke insurance ungakwazi ukuyishintsha ekhambeni kwenyanga wazi ukuthi okay ubuyidingela nje ukhipha imoto kwi dealership then that's it so uyakwazi ukushintsha installment yakho ufike ubuyele kwi installment ufike batshe no I got a better quote they're going to give me so much nayi excess yabo so bazonginika yonke into ngo-1,000 the very same insurance le bukhokha 2,000 usuzokhokha 1,000 rand because ngebe nqaba uhambe angitsho yibonto leyo so izinto ezikanjalo nje ngani wethu sengiyasuka la ngikunika imoto yakho top of the shandis yezwa lento manje wena ufanele mbongo yakho engazi lutho akazi lutho umfana wakho lo yes okay kodwa futhi ngiyayithatha imoto then uyifake ubhode ikhokha izikhokhele yona kunjalo nje ngane yakwethu hope next year uzobe usakhona I need a car as my birthday gift kunini ngichecka but where no Cynthia inamba yami moyidinga ngitshele lapha ku DM ngizobe sengikunika noma ukushiya yakho mina ngizobe kufonela yabona then yeah we do that simple yabo
do that. Uma futhi wese uzalwa ngoJanuary, awu imoto ungayithatha manje uqala ukukhokhela ngoJanuary. Yabo. What knows? Yabo nje welokhusani weza Sembo. Ukhona usisi le lethu njani? I'll text you. Text me now. Kukhona usisi. Yes. Lesi story ngicela ngasizwa. Usisi wa decide ukuthenga imoto wangamtshela ubrother wa furious. Hawu uthenga imoto kanjani manje? Hawu kumele abukhulume nami phela baby. Uthi uthenga imoto. Yebo. Khulunywa nawe ini? Yebo. Manje bengibona ukuthi wacasuka nje ubrother wacasuka ngathi mina ngizwa lesi story ngathi mina kahlahle ubrother is stingy. Ubrother is insecure. Ubrother akamfisela lesi into enhle. Yabo. Kwakumona mfowethu kwakumona. Because tell me what's the problem with umuntu asithengile imoto. Ngicela ngigift ebhanganza kwethu hawu bayethi ngiyaphuma nje manje ngo-1:45 ngiyaphuma I'm getting out of the live. Bafo bengi-applyele failile application ngino inyuku yathi 16 cabanga kuzolunga ngani yakwethu angithi awona ama errors awukoleti umuntu yonke into yapho up to date DM ngani yakwethu shi number yakho kufonela mina manje shaya application nami ngamtshela on that day Soland ke kufuneka lokho yabo nganza kwethu every win uyabe ngifika abangigift nje lana yabo iqiniso manje please go with your father brother male family member yeah ngiqeda kuyikhokhela manje yena akazi nje ufake ngisho upetrol lo umkhwebhandini ngama wenza kahle yes 635 is good credit score 635 is good credit score Ngathanda amabele yo sikhuluma amabele la hey ngiyantshela nganza kethu yabona buying a car is something that you have to be sober minded about ukuthi uzohamba nesoka lakho elingazile ukuthi yabona nje khona umfowethu lo yabona this will always be my favorite customer uMr Mbotha lo amchita wangibuza imibuzo nembuzo bengayi-understand or I-understand or I-test drive wathi bafo I'm so very happy indlela ongichazele ngayo yonke into lo ngangidilivele i-starlet wathi bafo I'm so happy ongichazele kahle yonke into step by step ngayi-understand ukuthi kahle na into engiyithengayo yabo why nijola with stingy men where's they drive your cars hi ladies please yeah yizwa into leyo the guy was very happy very happy ngale nto le mfowethu yes nami mfowethu yabona umuntu achaza bafo ngicela ungichazele mfowethu la yabo kuyenzeka yini ukuthi kube khona into ekuthiwa mhlawumbe umusa ukuthi ka 2 months ngikwazi ukuqala ukukhokha ngonyaka ozayo ngathi no it's possible yabo ngamtshela futhi ngathi yabo into ezokwenzeka ibhanki lizodonsa but yena sokunika cashback manje sawuklokhela manje ucashback uzongena kwi-account yakho but ibhanki lizodonsa uma ukuthi wena le mali esokunika yona manje uyayihidla it's your problem because ngoJanuary baqala badonsa kodwa nje bazodonsa vele manje ngolokhuzana mabedonsa sobe sesireplaceile leyo mali angithi so kusifana nokuthi thina bazodonsa imali sesikunike yona yebo ile nto ngona kube kuthiwa uza nomuntu shade match mfowethu yabona namhlanje uyabukisa mfowethu ngicela wenze show wenze nje kanjalo nje ungayeki yabo kubalekile ngani zakethu ukubuza buza la yabo mina ngesikhathi ngiyothengela ubaba ibhagi last year June sakhuluma nje la amchithe phone sakhuluma isikhathi eside ngathi webafo uma ukuthi uyadinwa usho ukuthi uyadinwa yabo kodwa angifuni ukuthenga into la engizobe sengiba nenkinga nayo uma ukuthi uyadina ngane yakithi kodwa ngifuna ukuthenga into engizoyazi ukuthi okay lento engiyithenga la ngeke kune problem kusasa yabo ngathi but mawudinwa yabo awathi hayi no khuleka bafo wangichaza anti sure so now me being here I'll explain to you mina mfethu khona customer la futhi ngiyacabanga lo imoto usayithengile somewhere
wangibuza nhle nonkosikazi wakhe over the phone abachazela nje kahle abachazela umehluko phakathi kwemoto le nale nina nifuna le okay but wena baba ufuna le uma ufuna le wena ucabangela ukuyikhikha nani ngathi okay aqala nje sikhulumeni ngezinto ethi warrant ne-service plan kuze nazi abachaza bathi khona la singayibuka khona imoto la iduzane ngoba sendaweni ukuthi bathi yeah man around lapho ke we can organize igarage engihambe noyibuka kuyimoto sa organizer yeah ukuthi mhlambe badecide ukuthenga ngabhala bathi hayi nozothenga mfethu mina it's up to you actually yabo giving you information doesn't kill me akungilimazi ndawo yabo asibona ama customer ngaze wathi ngigift angithi hawo angathi ngahuda ngoba angazi mfethu ukuthi sengiphume emotweni la ngithi ngiphumela yena athi aphathwa isisu ungicasule kabi kaze wathi papa yini papa yini ganze wathi I need to eat man and I need to charge the phone now hawu bakithi usangigift afethu bafa uholile ke lo uholile kaza wethu ngigifteni phela nani ngabanye thank you so much Magwala uma bakhona bangidMile ngiyophendula ama DM eni manje uma bengangidManga ke ngizosho ku live olandela ngicaba ngidManga ngani zalethu abafana nje phansi kwebhasi